Ngibingelele mbokele ngiphinde kwamukele kwesimanzonzo sikulethela zona indaba ehamba phambili kwesimanzonzo sikulethela indaba evutha amalangabi ngawo ke uMaskandi engena njengamanje ukuthi ke laphana ke kuyipucuzeko njengoba sazi ukuthi ngempela ke sibheke laphana ke kuyipucuzeko okuyena ke umhlelwayo ke laphana ke umcineka uXolani njengoba ke sibona laphana ukuthi ke ngazo ke i17 ka August isube sikhona ke laphana ke ipucuzeko okujwayelekile ukuthi ke kunamahlala ke impela ke laphana ke insizwa uMaskandi kahle kahle basuke bengena laphana ke beshitshana bedidelana inkundla nezitayela zabo ke abazenza laphana enkundleni laphana ke umcineka vezile laphana ukuthi ngempela ke khona ke ingqwele ngempela ke ayiqhathile laphana ke kuona ke ulive ngempela njengoba sazi ukuthi ke lapha endemeni nomculo Maskandi ke ziningi ke futhi ke izinsizwa ezikwazi ukudlala wona ke ulive mbukele ngabe wena ke ulindele bani kuloya live ozobe eqhathwe insizwa laphana ke yena ke umcineka ngabe ke ubani ke wena umbalayo kuona ke loya live indaba ke azipheli kwesimanzozo kepha kuphela ke isikhathi siyabonga Bada hosbali, mvunhleka nosbali, mvunhlala nosbali, kone ayobani, mvunuba nosbali. Hello, I beg, I feel like